ake sibingelele baba udokotela baba Sizwe baba Jabulile ufana umhleja ngikhetha umlungu. My qualification is standard 6, that is what is that? Standard 6 is grade 8. Grade 8, standard 6, so that you'll be barely tolerate me where I made a mistake. Okay, baba udokotela, namhlanje sikuthathela ithuba elihle nje engayisolo ngalo. Sakwakhela ama video building esibiza ukuthi Nedbank House Building siseThekwini lesekhona umgaqo esekhona corner of Queen Street and Albert Street. Siyasebenza ke lapho njalo ngamasonto so singasebenzi sivalile unless abantu besuke bebooke ngokuprivate. This is baba udokotela baba Sizwe Jabulile ufana. Namhlanje ngine topic ethi ngiyakha mina ekhaya. Ngike ngasho kuma video amadala ukuthi ngizoye ngifuna ukuyithinta le topic le yokuthi kunabantu abasithethe bayakhe emakhaya. Is it right? Is it wrong? If it's wrong, why? If it's right, yeah, very good. If it's right, baba labo sisabasibhazela ngama Samsung. Uyabona intombi yakhe misakubhazela ngama Samsung, ufuna wazi ukuthi uthandana noanti lapho. Anti laba abasebenza endlini lapho. Musathana nomuntu okubhaza ngama Samsung nje uba lo anti futhi manje ubuyabona about anti Samsung. Ngiyadlala. Qhubekani manibhazela ngama Samsung yo anti. This is baba udokotela baba Sizwe Jabulile mfana umhleja ekhehla umlungu. Ngisafuna ukuthi ngeke ngiyisebenzise channel ekusizena abantu. Kunento ekufuna siyichaze. Kunento efuna siyichaze ezibizwa ngomdliwa kodwa ibe izenza wona. Angirepeat, lento imifika kuwena ifika njengomdliwa kodwa isuke izenza wona. Abona bakithi imndeni esikuyona ihlukile. Uthola ukuthi uyaka anti wakho ngelinyanga uvakashile. Kube khona into athi ngicela ungithathele i-charger sengivusana ngashiya i-charger lapha ekamereni. Manje wena awazi usho lephi ikamera uthi alivule le kamera kuneladi lapha ekamereni. Linamakhandlela, linebhakede limhlophe, linomuthi induku efake phakathi. Uthi yabuka la uphinde udonse isicapho uthi anti usho lephi ikamera ngoba manje athi lele ngase toilet uphinde uvula uthi nawo sengiyayibona. Uyabona usubuya lapho usune down syndrome usakhona into oyibonile lapha yana. Uanti wakho yamazi ukuthi akasonti. Kodwa kuneladi lapha libekwe lapha yana linamakhandlela. Ithi yakuthusa leyo nto ngoba manje silwa nezinto esingazazi kodwa manje ngize ngiyiveze lento ngamabomu ukuthi kunabantu ngempela okuyibona abasicela phansi kuyibona abantu abasithemba kakhulu mase silwa nezinto manje sigcine sekuthiwa sinomdliwa kanti lento yakhiwa ekhaya. Umuntu ke uma eba nalento lento ikuvimba kuyo yonke into enhle oyenza noma ungazwana nomuntu kanjani kodwa umuntu mase kufuza kube khona into akwenzela yona angancama omunye wena uthandela ku level ukuthi ningabangani botshwala akaziboni ukuthi usengapaka imoto la kupake khona wena. You understand? Even kunabantu in a sense uthi umliftile uthola ukuthi akanankinga ukuthi ulifte but unenkinga ukuthi ulifte wena ngangcono ulifte umunye umuntu oba wena akakuboni ukuthi ungazube nemoto ungathusa ulifta yena because lento eloku ihamba nathi isilandele kanjena sigcine siyilapha abantu abarong ukuthi hayi nomdliwa kanti ufuna umuntu ozo understand ngase chemistry into ezomoya isebenza kanjani. Umuntu ufuna uhlala naye phansi ungajahili mara uqala kube khona imibuzo oyibuzayo eme iphasa lembuzo usuyazi ukuthi okay lo ilento le ngabe umdliwa ongaba wona umdliwa thereafter kumuntu uyakwazi umsiza ngoba uma kuthi sizothatha yonke into ngesinxele ngoba phela ukulapha umdliwa ihlukene kakhulu lazi lento. Number 1 ukulapha umdliwa expensive. Number 2 bambala abantu abakwazi ukulapha. Number 3 abanye abantu baqamba amama ukuthi bawulapha. Yabo? Ukususa nje umdliwa nje akuyona into yanomobala. And kunabanye abantu abangenawo ivocabulary yabo umdliwa abantu bangapha ngathini eSouth Coast. Engapha emakhozi nasidanje ukuthi umdliwa thina. Kodwa kusuke kuyinto ewumoya efika kuthina ukuwena ongayichaza manje ngathi umdliwa. Ngisho ukuthi ke ungadlalika abantu. Baba udokotela baba Sizwe Jabulile lenyanga lena inama holiday amaningi ngifuna ukunika into ozoyisebenzisa uma uyogembula. Ngifuna ukunika into ozoyisebenzisa nje uma uyogembula. Ngizokunika nje lento le. Uzothatha imithi nje uyifake okhambeni noma ebhakedeni, thatha nje ibhakede elingaka noma ukhamba leplastic. Uthatha u10 rand, 20 rand, 50 rand, 100 rand, 200 rand, 500 rand ufake lo muthi lo. Umusu useyiphahla lento before uhambe uyogembula. Into lena ekuzokunikela ukuthi uhambe nje uyogembula kuphela. Into engifuna ukuthi uhambe uyogembula kuphela umuntu nje uthi uyagembula noma wenzani
kodwa ngikukhandela lelo khamba lelo ngamabomu kube khona into oyibonayo njengoba kulama holiday unesikhathi sonke akube ngikunika lo khamba uliphehle uhamba uyosizakala baba udokotela baba sesizobojala umfana omhle nje akhehle umzulu amancinisa ngisolo futhi ngixolisi kule nyanga ke ngizobe sengithi ngikhiphele lo khamba bese kukhandela impande enhle ezoqondana nawe ukuthi njengoba sekuphuma ke manje nansi into ozoyenza njengoba usuphuma ke manje nazi ngoba lento yokugembula funa sikuhlukanise ukuwina but ungakazi uwina ijackpot asiqale phansi funa ukuhlukanisa ukuwina ungakazi uwina ijackpot uma ungazi uwina ijackpot uyadliwa ekhasini noma ungawina malini ngisho ukuthi ikhasini isuyisakudla imikwini selisuyirefunda kodwa nje mhlazana uwina ijackpot yila obona khona ukuthi ngiwinile musu ungashiya phansi ngoba into obuyifuna ekhasini usuyitholile shiya phansi this is baba udokotela bawesizibojabulile ake singene kulento lesiyibuke phela uma ufake washo libiza ufuna ukulibuka ngibuka nje phela la sinento ethi ubaba udokotela ubuka izinto ngendlela ehlukile very orientated inyanga but sinabantu abenza izinto bengazibuzanga elangeni mase sezibashaya zibakhalisa lo muntu lona uyasebenza ukusebenza kuka Eskom ekhaya kuse kaNgwanase eMangozi uyakha laphana kaNgwanase kubo wakha u4 bedroom double door garage 4 bedroom uyakha lapha yana unabafowabo abawu3 nodadewabo abawu2 ibanengane eziwu3 behlangene ukuthi umuntu unathu umuntu na1 abafowabo bakhona ukuthi ba omunye semateksini uyabamba yena uyasebenza lapha eScope uhlala noma wengane yakhe uma wengane yakhe wasophongola banengane ezintathu abakashadi imali aseyispendile lapha ku material wakhe u600,000 you understand wakhe ikhaya of which it's a good thing to do but into ezokwenzeka lapha ashawa ugesi ashawa uhlangothi ashawa ugesi ashawa uhlangothi sekufuza ukuthi manje ke abuyele ekhaya uma ebuyele ekhaya uphunyelwa ile mali azoyithola ukulimala IOD uya naye ekhaya uma efika naye ekhaya this is what is going to happen uqedela ukwakha kahle eqedela yonke into afake izitofu afake yonke into abafakele nama aircon oba kuyashisa kule ndawo kodwa ufuna azi lelo ingane zakhe ngeyihlale lapho after 2 years simhlula istroke ashone ingane zakhe azinalo ikhaya ubaba wayesebenza eEscom ehola 27,000 kodwa namhlanje ingane zihlala kubo ka boyfriend noma wazo usethole iboyfriend la istenga umfana nje right ongayihluphile umuntu wakamaphumulo oyisebenzelayo lapha emshini kashukela athi ayoza nazo ingane zakhe uyihlala nazo ngabe izingane kufuze ngabe zinekhaya ubaba into ayenza esasebenza kahle wathatha isinqumo sokwakhela abazali bakhe labazala abakhelayo umuntu uma wakhe owa 1949 ngangizwe ukuthi ngithini kuwena uma wakhe owa 1946 njengamanje uma wakhe una 80 yena una 3 years ethola umsebenzi wakhela umuntu ona 80 ohlushwa ushukela nephika ozohlala kulendlu esayijabula ukuthi iyayindlu kodwa isali sibankulu kangaka aqala ugoga akhala ngamathiles ukuthi futhi amathiles alambandisa bekungcono indlu yakhe ka round ngoba isindiwe lena nje amathiles ambandisa ugogo kufaka amathiles acela kufaka ucarpet ayafakela ucarpet la azothi uma ehlabeke khona inyawo uyasuswa la uyobeka edining room iTV akayibuki iyamxhopha i-aircon ayisebenzisi iyamgodolisa le aircon ithi ifake ngo7,000 iyamgodolisa ugogo ayibuki le TV ethengiwe is the biggest one thengo 22,000 ugogo akayibuki ukuthi iyamxhopha isikhathi sinye ugogo uhleze eyilalele lwena instead ukuthi uqhubeke nalonkosikazi lo umenza abe unkosikazi umthengele indawo inakhe bakuvakashele abantu bakini mekukhona into abayidingayo ungabasiza ekhaya instead ukuthi wena uthi uyakha wakhela umuntu ona 80 years wakhela umuntu ona 76 years ozohlala 3 years aqala complain ngamathiles complain ngalokho emva lokho uyashona kusala abafowenu laba bayimbodlwana vese wena unomshana ona 28 umshana wakho usona 28 usebone nekamera lakhe la ukuthi likuphi usebone nekamera lakhe uthi awusisi awulingani ngalala endlini enkulu athi hawu ngeke ngizothini phela umshana wakho uzothena walithatha ngithi unengane ngithe kwavese likhulu kamera
okucacayo ukuthi wena ubuwakhela abashana bakho usisi wakho lo mdala ona 48 akasalala ekamereni lakhe kulalani untombazana lo onengane eziwu2 ayizaliswe futhi lana emgaqweni nabafana imali yonke oyisebenzile ushaya amahloni uma ufika ekhaya ulethwa ngemoto usugula ufika ekhaya linje edeni zakhe ingane azikwazi ukuvakasha enganeni zakho sekunengane ekuthiwa futhi wena uyizala ngathi bayakubona umuzali ingane ukuthi uzala kanjani obvious unengane ezo3 kuthiwa nazo u2 vese lenya bayazi ukuthi uyizala ngifuna uqambe uyakha ekhaya kodwa ingqondo isivulekile ukuthi njoba wakhe ekhaya ufuna wazi ukuthi zakhe ingane azinalo ekhaya because akukona kubo ikini I repeat uma wakha kini ikini akukona ingane zakhe azinalo kubo wena kusafuna wakhele zakhe ingane ikubo lamandla ozoba ungasenawo lamandla abantu namhlanje abafana abangama semi offense abangenandawo ngenxa ukuthi abazali benza ama mistake bathi bokwakhe ekhaya wajika washona umkhulu kwasala ugogo nalabo abantu abakhona egcekeni uma eshona ugogo base baxoshwa bonke labo base baxoshwa bonke namhlanje kunabantu abafika kuthina ethi babudotela angazi ukuthi ngafundisa udadewethu ngafundisa bani namhlanje ngakhile ekhaya ukuthi namhlanje njengoba ngingasebenzi ngibamba amatoho bathi abangisizi ngisho abangazi ngidlala ngidleni kodwa le ndlela abahlele kuyona nalumsebenzi bafundiswa mina uqeda u10 kwakuyimina ngibamba amatoho bentshatini ngidlala no garden boy kuze laba abafuna namhlanje bano matric omunye iphoyisa omunye ines kodwa namhlanje abangazi ukuthi ngidlala ngidleni ekhaya ngakhile ekhaya ngifuna ukuthi amaphutha enwenzayo amaphutha njwana izelwe ekhaya u4 okusho ukuthi nonke nizowakha ekhaya wena uhluke ngani nabanye abo3 laba balakhe ngani ekhaya zindaba lakhe wena kuphela ingakho ke namhlanje sinabantu abacommit ama suicide abathatha izithwala abangazazi bazozenzana abafuni noma athi babudode noma usunganginika noma yini noma kuthiwa izolala nami as long izonginika imali listen to me carefully basho njalo mebefela mina athi babudoda noma ngakunika into ezolala nami as long mina izokunika imali ngisho kona ukuthi bakithi ake siyibheke lento yokuthi nifuna ukwakhe emakhaya there's nothing wrong about ukwakhe ekhaya but funa wazi ama consequences ukuthi le ngane njengoba unganankosikazi izingane zakho zabize sinsibongo listen to me carefully uma kushona uma wazo kusala wena njengoba uhleli nazo kumanje eGrill ulapha emayini eshona lo ntombazana ohleli naye wase Newcastle le ngane lo muzo wakhile wena edandi ngeze izohlale kuwona ngeke bazi bayivume ngeke ukuthi abahambe bohlala ekhaya nabafoni ngeke bazi bayivume number 1 ingane yakho intombazana bazofuna ukuyithinta that's number 1 ingane yakho intombazana lena na 13 bazofuna ukuyithinta imithi yamtshela ugogo bathi ukuthi ukhohlakela ufunza unyoko uzoxova umndeni la ekhaya ithi yamtshela umakhelwane athi angikwazi ukungena indaba zalapha abafana balapha badubule at the age of 13 years ingane ithintwe abantu abafowenu ithintwe abashana bakho because you have made a mistake uyabona amavita njengalawo and you are carry on uyakhe dandi awazi wakha doti imuni ngoba mhlazana washona lo nkosikazi ushade naye ngeke wena njengoba usebenza emayini ushiya ingane zakho nembodla lezi ozazana ukuthi ziphepha ngisho abafazi babantu la zizoziyekelana ingane zakho thatha ingane kuzibuyisela edandiki uzoyibona into engishona uzoyibona ingane izozama ukukutshela ithi baba ngicela ukuzohlala nawe okungcono ingane entombazane ithi icela esikoleni ibe dismal bakubize bakubhale incwadi ukuthi icela ufike ukuthi wena ukuphi na useGrill ubizo esikoleni edandi uthi akhamba useswakhe babuza ingane nanke ingane ayenzi kahle ingane awuzobe ayikho into ephazamisa ekhaya bathi hayi ayikho nje ukuthi nje lo uphethe ukuqina nje engithi ingane yakhe ihlala emasabhabhu uphethe ukuqina nje lona usho ukuthini umuntu uphethe ukuqina athi nje uyaphapha nje wena lalela uthisha bebekhuluma ingane zakho ke into oyifunayo leyo iyona into oyifuna ukuyibona iyenzeka ufile manje unkosikazi uzozikhulisa ngane zezo4 uzozikhulisana kuphi kanti ukuba wena ubunomuzi wakho ithi bangabe kungcono kakhulu ayikho indlovu esindo umbono kwayo baningi amadoda akhulisa ingane kodwa ayikho indoda ekhulisa ingane ikhulisele kubo ingane ikhulisa ingane yona ingane unamadoda mina ngwaze enzela ingane iwashing
uma ebuye ngoba bakakwazi ukuziwashela mina benginensizwa leyo yaButhelezi ibenza lo msebenzi ibuye washela untombazane ngoba akakwazi ukuwasha kusemncane abaphekela enze yonke into abenze homework abadinga izo homework awukwazi ukuyenza lento kini engisho ukuthi zamani ukubusana ingqondo busani ingqondo ngoba ngizokutshela nje iqiniso lento izokuphatha kabi umngakho kahle hle ekhaya kini abamthandisisi kahle the reason why wathatha ngaphandle kwasendaweni wathatha ngaphandle kwasesontweni akayena intombi endawo yabo akamthandisisi nje baduma nje wendawo kodwa akamthandisisi nje unalo kamthandisisi yabo ngalo ndlela mekukhona into eyenzekayo bazosky record ngayo yonke indlela ngoba abamthandisisi kahle musuloku ubona ukupretendana endlini umngakho vese abamthandi bona bayazi intombi abakufuza ukuthi uyithathe ukuthi eyakabani wathatha lona ke wena lo ngakufebeli lo kuzalile ngani zakho lo ngaphuza utshwala lo ngalifaka ibhlue lona nje ongakuphendula athi ukukhuluma nathi manje mina sengitheni awusenathula. This is Babu Dota ngithi akhani emakhaya now I'm telling you at your own risk. This is Babu Dota boys is Babu Jalo mfana umhleje ekhehla ngomzulu kamancinci siyabonga.